Sanibona imuvi yethu yanamhlanje iqala ngentombazane encane egama layo uJoey eyayingakusaba ukuhamba ey'ndaweni ey'phezulu njengoba siyibona ihamba ekhabetheni phezulu. Nokuyinto uJoey ayijwayele ukuyenza ukuthi ahambe ey'ndaweni ey'ngajwayelekile engasabi. Wayehamba kanje yaze wayophuma ngewindi afike mayesephumele ngaphandle kwewindi afike ahlale abuke yonke indawo edolobheni langakubo. Kanti futhi okuthusayo ukuthi nakulelo windi ayehleli kulona lalisebhilidini eliphezulu. Bese kuthi emva kweminyaka ewu-20 uJoey esekhulile. Simbona evuka ebuthongweni engayizwanga i-alarm ekhala eselate nasemsebenzini. uJoey wathola ukuthi uselate kakhulu emsebenzini ngesikhathi esevuka esetatazele ifoni yakhe yakhala ngesikhathi efonela ubhuti wakhe omncane uMichael ngokuthi uMichael usuka e-Afrika usebuyela kubo eLondon ngesikhathi esenenkinga yokudlula kwi-embassy ecela ukuthi udadewabo azomkhipha kwathi kuphoqa ukuthi ahambe ulanda ubhuti wakhe. Esefikile uJoey kuma-ofisa kwi-embassy wakwazi ukuthola ubhuti wakhe wakwazi nokumkhipha ukuthi amthathe amhambise e-ofisini lakhe. Ngesikhathi sebebuyela esithuthuthini sikaJoey kwenzeka inkinga ukuthi isithuthuthi sikaJoey sivele sife. Khona lapho uJoey nomfowabo kwabaphoqa ukuthi bagijime sebezama ukuyogibela ibhasi. Kwathi emva ka-30 minutes wafika uJoey ofisini lakhe la esebenzela khona ngesikhathi ekhombisa uMichael okwakuyibhilidi elide lakhiwe ngeglasi. uJoey watshela umfowabo uMichael ukuthi akamlinde la kwi-ground floor ye-hotel lobby ukuze uJoey waye ofisini lakhe phezulu la asebenzela khona. Esephezulu siyathola ukuthi umsebenzi kaJoey kwakungalona i-office kodwa kwakuwuklina amawindi ebhilidi. Ekwi-elevator uJoey waxoxa nomunye usisi owazana naye owayekhulelwe ngesikhathi embuza ukuthi namanje akakayi kwi-maternity leave. Lo sisi okhulelwe watshela uJoey ukuthi ibhosi yakhe ithe izoyiqala next week i-maternity leave. Ngokuvula kwe-elevator uJoey waphuma esegijima eseya la asebenzela khona. Wathatha amathuluzi akhe okusebenza wagqoka nama-harness e-safety walenga kuleyo ntambo wayesebenzela khona. uJoey wawuqala umsebenzi wakhe wokuklina amafasitela njengoba wayesebenzela phezulu kodwa into ayeseyijwayele leyo. Kwi-ground floor umfowabo uMichael wayehleli. Ngokuhlala uMichael wabona esebhoreka wabona kungcono naye anyukele upstairs for ukuyobuka kahle leli bhilidi. Abanikazi baleli bhilidi kwakuyizelamani ezimbili uJeffrey noGerald babebhekwe amakhamera be-interviewa iy'ntatheli ngoba khona namhlanje kuzoba nephathi kulona leli bhilidi. uJoey ngaphandle phezulu naye wayesabhizi efocus emsebenzini wakhe wokuklina amawindi. Kusenjalo kwafika omunye wesilisa osebenza noJoey okwathi ngesikhathi besebenza baxoxa mayelana nephathi ezoba khona kuleli bhilidi. uJoey watshela le ndoda asebenza nayo ukuthi kuzomele basheshe baqede ukusebenza iphathi ingakaqali ukuze bakwazi uku-attend iphathi. ubhuti lo watshela uJoey ukuthi uqinisile kungcono basebenze ngokuhlukana omunye aye kwenye indawo ukuze bakwazi ukusheshe baqede. Isikhathi sahamba kwaze kwashona ilanga wagcina sekumnyama. uJoey saqhubeka nokwenza umsebenzi wakhe wethusa ukubona esebona umfowabo uMichael. uJoey wethuka wathethisa uMichael ukuthi kufanele ngabula ngesikhathi emtshela ukuthi bekufanele ahlale kwi-lobby amlinde. uMichael watshela usisi wakhe ukuthi usekhathele ukulinda yena usuku lonke. uJoey wayesecasukile ethethisa uMichael ethi uma engabonakala la uMichael uJoey naye uzolahlekelwa umsebenzi wakhe. Bathethisana uJoey noMichael waze wagcina esethula uMichael esehamba ebuyela kwi-hotel lobby. Ifoni kaJoey yakhala ngesikhathi efonelwa i-operator. I-operator yayitshela uJoey ukuthi akasheshe aqedele umsebenzi ngoba nephathi isizoqala. Ngaphakathi kwi-building iphathi yayisizoqala ngesikhathi abasebenzi nabantu ababemenyiwe sebehlangene. Kukhona nabanikazi bebhilidi okuyizelamani uJeffrey noGerald. ubhuti omdala uJeffrey ilona wayegqoka ubhothayi kanti ubhuti omncane uGerald ilona wayegqoka uthayi. Kodwa kwapaka imoto eyigebengu ngaphandle babegqoka ama-mask beze khona la ephathini. uJoey wayengaphandle watshela i-operator ukuthi ihambise le lift agibele kuyona ukuze akwazi ukungena ngaphakathi ngoba useqedile umsebenzi. Yathi i-operator sithi controller lento ekugibele kuyona uJoey. Iy'gebengu eziyifihla ubuso zangena seyivulela ngenhlamvu zabulala bonke o-operator ababengaphakathi. Iy'gebengu zaqeda ukudubula u-operator zaya kuma-computer zantshontsha ama-CCTV camera footage zanqamula ugesi zalawula ukusebenza kwe-digital system yebhilidi. uJoey ngaphandle wayesastakwe kwi-lift yakhe yokusebenza engasekho u-operator umcontrolayo. uJoey wayezama kaningi ukufonela u-operator kodwa engayitholi impendulo ngoba yayisishonile. Ephathini ngaphakathi ubhuti omdala uJeffrey wawuqala umcimbi ngokuthi aqale ethule speech. Wathi esalungisela ukukhuluma waphazanyiswa amadoda ayifihla ubuso esengena ngaphakathi. Zangena iy'gebengu zafuthi i-tear gas yagcwala indlu. Lokho kwenza abantu ephathini basuffocate bengakwazi ukuphefumula. Iy'gebengu zanika uJeffrey into yokuphefumula nakuma-VIP yakhe ngesikhathi bebabopha izandla beyobabeka kwi-entertainment stage. Then umholi wey'gebengu igama lakhe uMarcus wayikhipha imask. uMarcus wabatshela ukuthi bangethuki ngoba akekho umuntu ozofa noma ozolimala as long as uJeffrey ezokwenza exactly lento abayishoyo. Kodwa isigebengu esiwuMarcus wathi eqalaza endlini wabona ukuthi uGerald lo lama uJeffrey wayengekho endlini. Wabuza kuJeffrey ukuthi uphi uGerald umfowenu. uJeffrey watshela uMarcus isigebengu ukuthi umfowabo uGerald use-room 572. Mase ngaphandle uJoey wayesaxakekile ukuthi i-lift la yayime kuyona futhi yayingasakhontrolwa umuntu ne-operator kwakumele icontrol yayingasamphenduli. uJoey wazama ukuthi amemeze for ukuthola usizo. Isigebengu sasihambisana noMarcus
igama laso uNoah, wahamba waya eroom 572 la afica khona uGerald wayequlekiswe i-tear gas ayelele khona nonkosikazi wakhe nebhuluku elisemaqakaleni. uNoah wavusa uGerald wamfaka i-breathing mask emlonyeni ukuthi aphefumule. uNoah wasukumisa uGerald wamthatha wahamba naye. uJoe wayengaphandle wayebuka abantu ababequlekile ngaphakathi. Ngakwelinye isayidi erumini kwakune-chaos, abantu bephethwe yigebengu eziyifihla ubuso. uJoe walikhipha lonke izwi lakhe ememeza, kodwa izwi likaJoe laphelela emoyeni ngokuthi ibuilding yayiyinde kakhulu. Ngasesayidini laMichael umfowabo kaJoe naye wayestakhe kwenye indlu yakhe yedwa, nephunga le-tear gas lalisekhona emoyeni. uGerald waphinde waquleka ngesikhathi uNoah esemqhuba ngenqola emusa kwabanye abantu ababethunjiwe. uMarcus okuyena owayewumholi watshela uNoah ukuthi akazenze yikhulumi zelamani eziwuJeffrey noGerald ukuthi bayibekephi i-flash drive, ngoba siyathola ukuthi inhloso yalezi zigebengu ezaziyifihla ubuso kwakukuzofuna umcebo wezalamani kuJeffrey noGerald, njengoba babenesizumbulu seyimali ze-Bitcoin ezayigcinwe kwi-flash drive yekhompyutha le abayifunayo. uNoah wazama ukuthotsharisha uJeffrey ngokuthi amshaye for ukuthi uJeffrey akhulume iqiniso ukuthi iyiphi i-flash drive, kodwa khona phezu kwalokho kushaya uJeffrey azange akhulume ukuthi iyiphi i-flash drive. uJoe wayibuka yonke lento ngesikhathi engaphandle kwewindi. Ngokubona ukuthi kunerobhari la ngaphakathi, wabuyela back kuleyo lift yakhe efuna ukwazi ukuma kahle ukuze athole usizo. Ngaphakathi umholi weyigebengu uMarcus wacasuka ngesikhathi ethethisa upartner wakhe uNoah emthethisa ukuthi badubulele no-operator ngoba akekho umuntu ebekufanele afe la. uMarcus ethethisa uNoah ethi akufuneke kuchitheke igazi, ethi kuwumanje ngoba impilo kaJeffrey esengcupheni esemshutheka ibhodlela emlonyeni. uNoah watshela uMarcus ukuthi uyaxolisa lisekho igazi elizochitheka. Mase ngaphandle kuJoe wavula ithini le-flammable paint okuwupende ovuthayo uma uqondene nomlilo. Wavula lelo thini likapende wapenda phezu kweglass walilayitha ngegaslight. Langempela wavutha umlilo owubase uJoe wokucela usizo. Lokho kwenza nabantu ababephansi babona ukuthi kukhona abantu phezulu abadinga usizo. Abantu ababephansi baripotela amaphoyisa lelo daba ngokushesha. Kwi-operator room omunye weyigebengu wesifazane waripota ngokushesha kuMarcus umholi wabo ukuthi kunomuntu ongaphandle oselayitha umlilo la. uMarcus wathumela uNoah kuJoe ukuthi akathole lo muntu oselayitha umlilo ngaphandle ngoba uzobafaka enkingeni. uGerald wathi mayebona benganakile wasukuma wabaleka eseyocasha endlini yakhe. Sathi yamdubula isigebengu sesifazane wathi uMarcus bengishilo ukuthi akudutshulwa muntu, ethi kunalokho akabanjwe ngezandla. uNoah wathi esicalaza ngaphandle wabona ngempela uJoe wayimile, ethi uNoah angasithola isifebe siyitshethe esihlakaniphile. uJoe wakhipha i-screwdriver kwi-toolbox wasifaka embobeni eyajamisa i-mechanism ye-lift, wajemisa isystem kwatsheka i-lift ukuthi uJoe angabe sabonakala eduze kaNoah. uGerald wayeseyivalele endlini etatazele zama ukufonela amaphoyisa, kodwa before afone kwangena umholi weyigebengu uMarcus ngaphakathi. uMarcus wangena washaya uGerald wathi ngeke ngize ngikulimaze uma ungitshela ukuthi uyibekephi i-flash drive ene-Bitcoin. wathi sithi uyakhuluma uGerald wangena uNoah naye ephethe isibhamu wakhomba uGerald. uMarcus wakhuza uNoah ukuthi akehlise isibhamu ngoba bebevumelene ukuthi akuzokubulawa muntu, kodwa uNoah wadubula ibhosi yakhe uMarcus. uNoah wahleka watshela uGerald ukuthi njengoba ngimdubula lo sisebenza naye ingoba bengingamthandi. uNoah watshela uMarcus wayesefa ukuthi sengiwumholi manje sengizokwenza into engiyithandayo. uNoah wadubula uGerald emlenzeni wamthatha wamvalela la ekuvalelwe khona abanye. ngaleso sikhathi uNoah engayekile ukuhleka ejabulela ukuthi usewumholi omusha weyigebengu. iy'moto zamaphoyisa zaseyilandelana iqonde khona kulelo bhilidi, okuthi iplani kaJoe yomlilo isebenzile, kodwa kwathi la i-helicopter isilindele ukuzothatha uJoe kwi-lift eyayingaphandle kwebhilidi, wawa kuleyo lift kuphunyuka kwi-screwdriver ayijeme ngaso. ngokuthi wayeyifakile iy'ntambo ze-safety wabambeka lapho walenga ngesikhathi efonela ukapteni wamaphoyisa uRuth. uJoe benalowo uRuth owumphathi wamaphoyisa babevele beyabantu abazanayo. uJoe wachazela uRuth umphathi wamaphoyisa ukuthi kahle kahle yena akuyena umuntu odinga usizo ngaleyo ndlela. wathi abantu okuyibona abadinga usizo kakhulu abantu abathunjiwe abala ngaphakathi. ngesikhathi eqhubeka uJoe etshela uRuth ukuthi amaphoyisa kufanele aphuthume ngokushesha ngoba iy'gebengu zibathumbile labantu. uJoe watshela umphathi wamaphoyisa uRuth ukuthi angakhathazeki ngaye, yena uJoe uzokwazi ukuyisiza, kodwa baphuthumise usizo kulabantu abathunjiwe abangaphakathi ebuilding. ngaphakathi isigebengu uNoah wagqokisa bonke abantu abathunjiwe amabhomu kulaba ababhekile nalaba abaqulekile. i-detonator yokucontrola lelo bhomu kwakuyiwasha eligqoke engalweni elikhonekthene nokushaya kwenhliziyo yakhe, okwawukuthi uma engafa uNoah nawo wonke lamabhomu ayafaka ebantwini azoqhuma. uNoah watshela uRuth umholi wamaphoyisa ukuthi angalokothi athumele amaphoyisa la ngoba ucuphe nebhomu elikwi-front entrance, ngoba uma engathumela amaphoyisa angene la azoqhunyelwa ibhomu. umholi wamaphoyisa uRuth watshela uNoah ukuthi akayeke ukumsabisa ngoba kuwumsebenzi wakhe uRuth ukuthola iy'gebengu ey'fana noNoah. uRuth wathi yena ngeke aze asatshiswe isigebengu esiwuNoah ngesikhathi etshela ithimu yamaphoyisa eyayiphambi kwe-building ukuthi abangene ngaphakathi. angena ngempela amaphoyisa esegijima eya ngaphakathi e-building, kodwa lapha athi esengena amaphoyisa aqhuma ngempela ibhomu likaNoah. aqhuma wasakazeka kwafa wonke lawo maphoyisa ayethunyelwe uRuth ukuthi awayongena e-building. kwacaca lapho ukuthi uNoah
uNoah ubengaqamba amanga kuRuth njengoba uRuth becabanga ukuthi uNoah uyamsabisa. Umholi wamaphoyisa uRuth wabona ukuthi uzolahlekelwa ithimu yakhe ngesikhathi esejikisa le thimu yesibili yamaphoyisa ayiselindele ukuya khona ngoba esebona nokuthi kungenzeka kulimale nabantu abathunjiwe. Yaphinde yakhala ifoni kaRuth lapho esefonelwa uJoey owayebuza kuRuth ukuthi yini lento ekade iqhuma. uRuth wachazela uJoey ngesigebengu esingaphakathi ekuthiwa uNoah ebesicuphe lelo bhomu nanokuthi ugqoke iwashi ekungafanele ukuthi uNoah afe noma amelwe inhliziyo ngoba kuzoqhuma wonke amabhomu ngoba amanye wagqokise labantu abathunjiwe ngaphakathi. Ngesikhathi uRuth echazela uJoey ukuthi ukhiye walawo mabhomu ileli washi elisengalweni kaNoah, uJoey watshela umholi wamaphoyisa uRuth ukuthi akarelaxe ngoba uyena uJoey osezodila nalo Noah. uRuth waphinde wethuka ngesikhathi uJoey emtshela ukuthi akayena nje umuntu wokulina amawindi ebhilidi kodwa ubesebenza kuma-special forces utrainiwe for impi. Ethi uJoey wayeka kumilitary for uzoyiphilela impilo ejwayelekile futhi impilo ethule, wathi ngakho nje avela esebenzela umsebenzi wokulina ama-glass buildings. Ngaphakathi uNoah wayatshela uGerald ukuthi usezokhathala ukubekezela manje abamtshela ukuthi iphi i-flash drive ene-Bitcoin kodwa still uGerald wayengafuni ukukhuluma iqiniso ukuthi iphi i-flash drive. Mase ngaphandle naye uJoey wayeshaya iglasi ewugqinsi ayishaya isikhathi eside ithi ayiphahlaza ingaphahlaki. Ngaleso sikhathi uJoey wayeseze wakhathala, washaya uJoey isikhathi eside waze wakhathala, wathi lapho esethi uyayeka weza ukuphahlaka kwelinye iglasi ngesikhathi kuvuleka waxavunwa umuntu owayengaphakathi wamngenisa ngaphakathi kwe-building. Wathi uyaqalaza uJoey ukuthi ubani lo muntu ebemdonsa wathola ukuthi umfowabo uMichael. uJoey wakujabulela ukuthi umfowabo usaphila kodwa isikhathi sasingasekho. Basuka khona lapho ngamajubane uMichael noJoey for ukuya kwi-operator room ukuyovimba uNoah ukuthi angaqhubeki ngale nto ayenzayo. Besagijima babonwa iyigebengu ey'ntathu wacabanga ngokushesha uJoey ngokuthi abaholele kwi-warehouse. Nangempela bamlandela lapho uJoey kanti ubacuphile ngenxa yeskill sokulwa ayenaso wabulala la madoda amabili kodwa lo wesithathu wesifazane waqhamuka esemkhombe ngesibhamu ngemuva. Bashana lapho uJoey nalo sigebengu sesifazane. uMichael waqhamuka phezulu wadedela isiqhumane kulo muntu wesifazane. Ngesikhathi uJoey secashile kwaqhuma lo wesifazane wawuphonseka phansi ebhilidini. uJoey benoMichael baqeda lapho baqhubekela kwe-operations room. Nakwi-operator room bangena babulala iy'gebengu ey'mbili bagayina i-access kwi-CCTV bakwazi nokugayina back i-control ye-building. uJoey wayithola le flash drive yayibangwa ekuyiyona eyiphethe iy'mali eziyamabhiliyoni zikaJeffrey benoGerald. Khona lapho uJoey wafonela uNoah emtshela ukuthi uyena osephethe i-flash drive le abayifunayo. uJoey before ahambe ayohlangana noNoah kwi-storage room waqala wafonela umphathi wamaphoyisa uRuth emtshela ukuthi i-system useyibuyise back online yonke into isisebenza ngendlela. uNoah ngeke asakwazi ukucontrol ibhilidi. Ngokuzwa lezo y'ndaba ezimnandi uRuth watshela amaphoyisa akhe ukuthi asengaqhubeka angene ngaphakathi ebhilidini. uJoey wancenga umfowabo uMichael ukuthi akahambe ayolinda ezansi kwi-lobby for amaphoyisa. uMichael wayengabazi ukuhamba ashiye usisi wakhe kodwa uJoey wamqinisekisa umfowabo ukuthi uzoba right futhi wenzela ukuthi naye uMichael abe safe. Wahamba ngempela uMichael eseya kwe-elevator. uJoey wasuka khona lapho esegijima eseya kwi-storage room for ukuyohlangana noNoah kodwa kwathi before afike khona wahlangana namanye amadoda amabili ayigebengu asebenzisana noNoah. uJoey wawasheshisa lawa madoda ngesikhathi wabulala. Eseqedile ngabe uJoey wayeseqondene nebhosi yabo okuwuNoah. Namaphoyisa aphuthuma angena asidubula isigebengu esisodwa silahla phansi. Angena ngaphakathi amaphoyisa afica abantu ababethunjiwe besagqokise lawo mabhomu. Kulabo bantu kwakukhona noGerald. Kwi-storage room uJoey wayesebhekene noNoah. uNoah ngesikhathi efuna i-flash drive kuJoey. uNoah ethembisa uJoey ukuthi uzobadedela abantu abathunjiwe uma ngabe emnikeza i-flash drive. Kodwa uJoey wayengayithembi into eyayishiwo uNoah, especially ngaleli washi eligqokwe uNoah elicontrol ibhomu elalingaphinde liqhumise amabhomu mangathi uNoah uyafa. Wathi ngasanakekile uNoah washaya uJoey zaqala zathathana uJoey noNoah. Balo isikhathi eside uNoah abe noJoey sekubonakala ukuthi uJoey ngathi uyahluleka ngoba wayesengaphansi uNoah esemkhombe ngesibhamu kodwa khona lapho waphinde washintsha. Ngesikhathi bephinde beshayana uNoah wa-end up eselenge entambeni. uNoah wayeselenge ewindini ngesikhathi ebambelele kuleyo ntambo wagcina ethreatenishe uJoey ngokuthi uzoli-ona leli bhomu uqhume yonke i-building kanye kanye naye uma engamdonsile. uJoey wathuka uNoah wamnisela umunwe emkhombisa leli washi akade ligqokile uNoah ukuthi uJoey ukwazile ukulithatha. Wathi esathuswe yilokho uNoah ukuthi iwashi alisekho engaleni yakhe uJoey wakhahlela le ntambo abambelele kuyona uNoah naye wawushona phansi eseyophahlazeka ebhilidini. Kwathi emva ka-3 minutes sekufike zonke
iy'gebengu, i-rescue team nayo yayisifikile, nabantu sebetakuliwe sebekhishiwe, nababekade beyama-hostages bethunjiwe base bethathe bese endaweni esafe. UJoey wahlangana nomphathi wamaphoyisa uRuth ngesikhathi emncoma ngesibindi sakhe, emthembisa nomsebenzi khona la embuthweni wamaphoyisa, kodwa uJoey wahleka wanikena ikhanda ngesikhathi etshela uRuth ukuthi uyakujabulela ukuklina amawini, uzoqhubeka nawo lo msebenzi wakhe awuthandayo. Igama le-movie yethu yintsha, igama layo iCleaner, eyango-2025. Siyayibeka lapha namhlanje ungaphuthelwa imovie yethu elandelayo soyi-uploada kungekudala. Stories of Beat.